Nginibingelele ngiphinde nginamukele nonke bathandi bomculo maskandi kule channel ke enilethela indaba zikamaskandi ezifika ngaso isikhathi. Ungizwe umculo ke simbone lapha ke emcimbini ebekukhona khona ke yena ke ukhuzani umfokampongose ke. Esicabanga ke ukuthi ke ukhuzani kanye naye ke ungizwe umculo ke abadonselani ke noma ke abezwene ke endimeni yazuke ezomculo. Njengoba ke kodwa ke siyazi ukuthi ke baphuma ke endaweni ke esigodini ke esisodwa ke enkandla ke emahlatha amnyama ko. Sibone ke ungizwe lapha ke engena estage kukhona ke yena ke ukhuzani ke umfokampongose. Ungizwe ke wangachitha ke isikhathi ke wadlala ke ingoma wahlaba ingoma ke. Kwanje yana kwabamnandi ke kodwa ke basale ke nemibuzo ke abaningi ukuthi ke ngabe ungizwe kanti akaxabene yini ke naye ke ukhuzani noma ke sebexolelene yini ke ungizwe naye ke ukhuzani. Ngibukele ke sesokudedela ke lokuwe ke lokho ukuthi wena ngabe ubona kunjani lapha ke njengoba ke ungizwe ke engena estage kukhona ke yena ke ukhuzani edlala ingoma yakhe. Ungizwe ke wangachitha isikhathi wadlala ke ingoma naye ke kanye naye ke ukhuzani ke umfokampongose. Sasozwa ke lapha ezathi comment section ke ngibukele ukuthi wena ngabe ke uyibona kanjani ke le ndaba yakhe ungizwe ngabe sebexolelene yini ke naye ke ukhuzani ke umfokampongose noma ke baqhuba itrend ke lapha ke enkundleni zokuxhumana. Siyabonga.